Isicupho sengane zamantombazana. Unengane encane yentombazana ufisa ukuyivikela ukuthi kungabe khona abafana abadlala ngayo noma uyivikela ukuthi kungabe khona isibi esiyehlela esibi njengesimo sokuhlomula. Ingane zamantombazana asebebheka esikhathini samanje. Lapho kunesicupho sengane zamantombazana. Dala saphuma kodwa bayengcusa nabasibonile. Ngakho-ke njengamacala ngibona umhlaba somubi ngithi special esiyocala nge-25 December soyiphela nge-1 January. Sesicupho sengane zamantombazana. Uma ngabe umzali unengane yentombazana ufisa ivikeleke iphume ekhaya ngaladeni emhlophe kuhlonye ithuke ekhaya kulilizelwe ibe nomkhwenyana oqotho futhi uzoyiphatha kahle ingane yakhe ibe nekusasa elihle ivikele ngoba wena noma ungakwenza konke kusemandleni njengomzali ingane zamanje ngeke uziconfirm ungakwenza konke kusemandleni uneke konke kufisayo uyinakekele futhi futhi uyivikele kodwa yona ibona abafana ngaphandle ngebhadi nangeshwa abafana bamanje bayayikhasha inhliziyo ivikele lengane bangayikhashi njengawe ukhashiwe wona umzali ubona ukuthi badlalela ngabafana unengane zine qhama kuba bohlukahlukene so uzonyanya amadoda ukuthi abafana izinja cha abafana kubona izinja ngebhadi nangesho uthola abafana abangalunganga ivikele ingane yakho ingazi ifane nawe ithule sesimeni esibuhlungu ivikele ingane yakho icupho esinazo sininga kakhulu sinezicupho zokucupha ingane nezicupho zokucupha abalingani kodwa manje sikhuluma ngecupho sani sengane ngoba isona siko special hayi lesocupha abalingani le oyenzayo ucupha umlingani ungacupha ingane yakho izokulimaza ngoba lo umthwana namasiyaphelele lo kwingane yakho awukhohle manje isicupho sokucupha abalingani ufuna into engavukelwa ufuna umfazi angalwa namanye amadoda focus enganeni yakho ingane yakho iyona ephethe ikusasa nequkethe impilo zayo ngakho-ke njengamacala ngiphathele special esihle kakhulu esifuna endlebe yakho nokuhlakani bakho wonke umuntu ongumzali onengane yentombazane makayicuphi kuhle kakhulu ngabe ingane yakho yentombazane sesemsulwa ukuze icuphe ukuthi angamazi umuntu wesilisa kodwa ngabe seyamazi umuntu wesilisa akusanankinga ngicuphe ukuthi angasachubeka amoshe impilo yakhe ngoba uma ngabe uzohamba nabafana abaningi abahlukahlukene abafana bazomzalisa bamshiyise ingane bamzalise bamshiyise ingane udlala nengane zamanye amadoda ongazazi ucela abazukulu abangaziwe nebongo ngabakhanda abakhulu eqhele lakho ujabane namanyana wengane kanti akufuna ingane yendlela leyo ufuna ukuthi ingane yakho uyiqhenye ngayo ingakuletheli abazukulu ongabazi odlala nabantu ongabazi uyabondla kodwa ongabazi umnumzane sowenza umkhulu ejini yakho sowenza umkhulu umuzeni ingane zamantombazane uzalwe imboleko ngane ntombazane yafana engalo ebolekile ngoba izohamba ivusa umuzo ngonye indoda yiphi indoda ezofika izoqola isikhulu somlilo ingane yakhe inengane ezine ngoba abahlukahlukene yiphi insizwe zoyidela ikhipha ingumo esibeni sakayise wakhe isilethe kwakho uma ngabe ingane yakhe inengane ezine ngoba abahlukahlukene akusho ukuthi uma ungaziboni ngamehlo wenyama ayinazi inazi ikhiphile futhi nawe uyakwazi lokho kodwa unayisho inazi ingane ikhiphile ibulele sivikeleni ingane zini abanye badlunguliwe uma udlenguliwe lento lefana nomkhokha uyivalanga kusho ukuthi ama high chances ukuthi ingane yakho nedlungulwa khona so ungadluli esimini sokudlula ukuthi udlungulwe ngala kuphela futhi idlungulwe vikela ingane yakho ivikela uma ngabe seyithomile ivikela uma ngabe akathombi ingane yakho uyenzani lo muthi lo uyawuthatha uyigcubise isithetha ingane yakho yangasese bese ufuna iphindi la elingcolile uyolugubhela endaweni ethile ufake ingidi ayikho insizwa uyolala nengane yakho uyokhulisa itshitshi wena uyoziqhaqha wena lengane yakho uma usuyibona ukuthi selungele ukuba intombi selungele ukuba umama selungele ukuvusa umuzi wendoda senobuhlakani bempilo siyambona right no wona kinga uNtuluva umlomo ayikho into yolala naye bazoyishela vele yebo bazoyishela bayithatha bayisegumbini langasese vele kuzoyenza ngalokho bayikhulule yebo bayincabuze yebo kodwa mase belihlobo ithulusi ngeke livuke ithulusi noma ngabe umuntu omdala ozamhlobo ithulusi enganeni ngeke livuke noma ngabe partner yakhe boyfriend yakhe samhlobo ithulusi enganeni ngeke livuke so sebangamana bayilahle ngoba phela bazoyilahla vele bathi ayilaliki ngingafuna ukulala nabafana so bazoyilahla baseyilaliki sale bazoyilahla into eyigugu kuye okuyintombi ubutshitshi iso sisekhona
Bafana bangathathi iso bahlebe khona umfana. Bathatha iso bahlebe khona umfana. Ubingani yakho akekho umuntu wesizwe ngelana nengane yakho. Akekho. Wena oziyiqhapha ukuthi uqashwe le yakithi liya. Wefaka lo yamuthi. Ukuze wena on the safe side ingidi mangaziwa wena kuphela mayizo umuntu nomunye kube wena umuntu omethembayo ukuze uNkulunkulu bakakukhumbula ingane ingasali senkingeni ukhumbule mina ngicela usingalibeka ayikho into ehlangana bobubi ayikho into eyibhekana bobuhle ubuhle bala ukuthi ukhulisa itshitshi ingane yakho iphume ngedukela umhlaba ekhaya iyoshada ivusa umuzi ube nomkhonyana oqotho ozoyiqhenya ngayo umkhonyana ozobaziwa yiyona kuphela ungazi ushada intombi Shantu bezwa yizo lonke leli. Mama na yakhonja namnyamaza. Hayi unibala lapha engqini. Yazi intombi yakho. Awukhulise ngane umkhonyana azoyiqhenya ngayo. Yezwa umkhonyana wayokuphela. Nawo mawamukela inkomo zamalobolo. Wamukela inkomo zamalobolo ngokukhululeyo ngoba ningabe umnomzana wabaza nifuna inkomo zika mama niwe nazo ayikho. Awuyazi imingane eshiye ethuna lakho noma eshiye ephuma lango ngam. La hambisa bashaye khona abafana bayithathela intombi abafana bakukela bese lozo loba lengane lefuna uyezwe umuntu phakathi kwabantu ofuna uyezwe umakoti wakubo kusofuna inkomo kamama kuyona ubuqola lokho weqola ufuna kamama kodwa wazi kahle kamama awuyazi ngakho ke sivikele ingane zenu